babomkhulu mandulo nokhokhokazi babefuya baba nemfuyo ezogcwala ugceke. Le mfuyo le beyirepresenta bona uqobo labo, bekuthi noma behambile bese bebuya izogijima izobahlangabeza, okutshengisayo ukuthi ihlala kuyo le mfuyo, futhi le mfuyo beyiba yingxenye yekhaya noma labo njengabantu abaphilayo, kodwa kube imfuyo beyikusapha nje egcekeni. Le mfuyo bekuthi noma kuzoba khona umkhuhlane ekhaya beyiyisayini yokuthi konakele lekhaya, khona le kufanele kubhekwe khona noma kuyotshekwa. Ngobona ngayo vele ifele, meke yaqala yayifela lapho umnumzane wekhaya seyazi ukuthi konakele lekhaya, noma isalukazi sakhona sesiyazi ukuthi konakele lekhaya khona ukungahambi kahle, mekuthi noma sekunenkinga emsamo yomndeni uzobhuqabhuqana wodwa. Mawubona ngayo mekufanele kakhulukazi iy'nkukhu mekufanele ukuthi zithole abantwana, zijike kube izona ezoyidlela amachwane, ziyidlele wona lawo maqanda, zingasakwazi ukuthi zandise, shuthi konakele emsamo.